Ngiyazi abantu bathanda kakhulu indaba ezithinta izinkabi. Kodwa ke mina angithanda indaba zeinkabi. Ngiyayibhala nje ngoba ngisuke ngisuke ngizama ukuthi sixwayisane lapha nalapha ya. Ngoba ezinye izinto ngake ngathi ngelinye ilanga uyazi ukuthi umuntu oboshiwe umuntu nje oboshiwe khona omunye umuntu othi mayeboshwa ukuboshwa kwakhe kugcina sekulimaza kakhulu abanye abantu hayi yena. Khona nje omunye othi mayeboshwa uthi ube nengane mhlambe yodwa yonke into iyalengana ibiyenziwa uyena. Yonke into yalengane ibiyenziwe uyena. So mayiseboshiwe lengane into yayivela ithi juqu impilo yayo. Kanga ukuthi ngaze izibulale noma yenze ezinye izinto ezizoyilimaza nje nomphelo. Yena afika adonsa isigwebo mhlamba aphume ngesikhathi aphuma ngazo uthola ukuthi ingane isiyalimala unomphelo. Umuntu uyacomparisa impilo yengane naye ingane yalimala kakhulu ngokuboshwa kwakhe. Kanjalo ke nabantu abazinkabi. Abantu abazinkabi kwesinye isikhathi uyayethi umuntu mayeboshwa uthola ukuthi sekuzolimala kakhulu esifazane abethandana naye kakhulu elinyazwa ukuboshwa yona inkaba ayinankinga ngoba some of them inkabi zingabantu nje abanesibindi ukuthi noma sebebhekene nejele uthola ukuthi akukho okutheni kubona okuthusayo bakwazi ukubhekana nesimo. Owesifazane kumhlulu ukubhekana nesimo bese kuba ukuthi kuyamlimaza njalo nomphelo. So nje ijele ingakho ngiyaye ngithi kubantu ingakho ngiyaye ngithi kubantu ejele akuhlala abantu abenze amacala kuphela kodwa kuhlala abantu abatholwe inkantolo ukuthi benze amacala. Ijele like likufice ungaplaneli utho nje uhlela nje into zakho kahle ungaphathi isibhamu ungenzi lutho likufice. Kwesinye isikhathi like likufice noma umuntu wesifazane like likufice ungazange uhlele ukubulala indoda yakho kodwa uyithola usuyibulela indoda ungazange ucabanga kodwa kufike leso sigameko nje esisodwa ugcina usubulela indoda bese liyakufica ijele. Ijele like likufice uthole nje intombi ku Facebook xhumane nayo kanti sekuqala kwakhe indlela ebheke ejele. Nayo njalo kanjani nayo intombi itholana nesoka ku Facebook bese kuba uqala kwayo njalo indlela mhlambe ezoyigcina isisejele ngoba isikhathi esiningi uyazi ukuthi uma uthandana nomuntu oyinkabi bese enza icala lomuntu oyinkabi nawe wena uthandana nayo usuke asuke khona ama% ukuthi ungaboshwa. Ngifuna ke ukufunda olunye udaba olusihloko sithi usizi lwentokazi yakwaKhumalo eRichards Bay eyalala nenkabi engayazi kade ivakashele isoka layo la ku Facebook elalizenza inkosi. Kushuthi isoka lalizenza inkosi. Sihloko salolu daba usizi lwentokazi yakwaKhumalo eRichards Bay eyalala nenkabi engayazi kade ivakashele isoka layo la ku Facebook elalizenza inkosi. Ngo-2019 ngoFebruary enye intokazi yakwaKhumalo eRichards Bay eKZN eyayineminyaka engu-27 ubudala eyayisebenza eThekwini noma esebenza eThekwini njengamanje kodwa eyayikade iwumanager eShoprite enkabeni yedolobha iTheku kodwa yagcina iyekile eShoprite yasithola umsebenzi ehhovisi lawa Arts and Culture ngokuzanyelwa indoda yayo. Lo msebenzi lentokazi yawuthola ngoDisemba 2018
kodwa yase izoqala kuwona ngo-2019 January. Emva kwalapho-ke le ntokazi yabe isiphosta lapha ku-Facebook ibonga ukuthi ekugcineni nayo isize yawuthola umsebenzi eyayikade iwufundele e-UKZN. Yafaka izithombe zayo isehhovisi yase ibhala ukuthi first day, new job, new office. Ibhala uFacebook. Yase ibhala nokunye nje le ntokazi lapho khona eyayikhuthaza khona amanye ama-graduate ahleze emakhaya namajazi awo angawuthola umsebenzi ukuthi nawo mawabekezele liyeza usuku lwawo. Yathi le ntokazi nayo lokhu yaqeda e-UKZN ngo-2016 kodwa yangawuthola umsebenzi kwaze kwaphoqa ukuthi igcine isisebenza eShoprite. Nangempela abantu bayithokozela ipost yayo le ntokazi bayibongisa. Le ntokazi yaKhumalo yayihlala nendoda yayo khona eThekwini ngaseMbilo. Indoda yayo nayo ingeyase Richards Bay endaweni yaseMzingazi kanye nayo intombi yayo. Indoda yayo iyasebenza nje kahle futhi bananengane eyodwa. Ithi-ke le ntokazi yakwaKhumalo yathi suka nje ey'nsukwini nje emva kokuphosta kuFacebook kaningana ey'nsukwini zokuqala isemsebenzini nayo ijabula. Ithi yabe isibona imessage ku-inbox wayo kuFacebook ibingelelwa insizwa eyayibiza ngomntwana waseNgonyameni Mchunu lapha kuFacebook. Ithi-ke le ntokazi lo mntwana waseNgonyameni Mchunu yabe isimphendula ngokuvuma uma ebingelela. Wase eyibuza lo bhuti wakwaMchunu le ntokazi ukuthi ukuphi ekhaya kubo, ihlalaphi. Yachaza le ntokazi ukuthi ingeyakwaKhumalo eRichards Bay eMzingazi kodwa ihlala eThekwini eMbilo. Emva kwalapho wayincoma indlela enhle ngakhona lo mntwana waseNgonyameni encoma le ntokazi yakwaKhumalo. Cha, yabonga nayo le ntokazi kwase kuthi lo mntwana waseNgonyameni wase eyayishela le ntokazi khona lapha ku-inbox wakuFacebook. Wagcina seyecela nezinamba zocingo. Emva kwey'nsuku wayincenga lo mntwana waseNgonyameni kwaze kwaba iyamnika izinamba le ntokazi enhle yakwaKhumalo. Baqala baxoxa na ku-WhatsApp baze bagcina sebefonelana nangama-phone calls. Kodwa yakubika le ntokazi ukuthi yona ihlala nendoda endlini. Ngakho-ke izocela ukuthi ukufonelana kube yinto yasemini kuphela uma isemsebenzini le ntokazi. Nangempela bobabili banamathela lapho. Isikhathi esiningi kwakuthi uma bexoxa uMakhumalo nalensizwa yaseNgonyameni ocingweni, wawuyizwa isithi lensizwa yaseNgonyameni, ungadinwa Makhumalo, ngifonelwa inkosi lapha, ngicela uvale kancane ngalapho. Ngizobuyela kuwena uma sengiqedile ukukhuluma nondaba ezitha. Kancane kancane lensizwa icela ukuthi ibuye imshayele uMakhumalo ngoba sekungena ucingo lwenkosi engeke ikwazi ukungalubambi. Nangempela kwakuthi uma isho njalo lensizwa yaseNgonyameni bese vala ngakuyena uMakhumalo ukuze umntwana waseNgonyameni ekwazi ukukhuluma nalenkosi akathi yamfonela. Kwahamba isikhashana yagcina isivuma le ntokazi yakwaKhumalo ukuthandana nalobhuti waseNgonyameni. NgoLwesine lwangomhla ka-18 July 2019 esemsebenzini noma ngoLwesine lwangomhla ka-18 July 2019 emsebenzini wale ntokazi yakwaKhumalo kwakunalento ebizwa ngokuthi i-67 minutes kaMandela eyayizokwenziwa ngase-workshop. Bonke abasebenzi bakwa-Arts and Culture babezoya laphaya. Kwase kuthi le ntokazi yakwaKhumalo yase ihlela ukuthi ngaleli ilanga yona izobonana nalobhuti waseNgonyameni. Babezobonanela edolobheni eMelmoth
eKZN bese behamba ngemoto kaMacingwane waseNgonyameni beye empangeni ngoba lo Macingwane waseNgonyameni wayezosuka ngapha ngasenkandla endaweni yaseNkungumathe uma echaza. Naye uMacingwane waseNgonyameni ngokusho kwakhe wayedoje ukuyokwenza lento ka67 minutes ngapha eSandlwane la owayemenywe khona. Lo Macingwane waseNgonyameni wayewumuntu oyisikhusungwana ngokusho kukaBakhumalo uma bexoxa. Njalo uma benza ivideo call emini uma uMakhumalo esemsebenzini wayesuke egqoka umqhele lo Macingwane waseNgonyameni. Kwesinye isikhathi wayevela egqoke imbatha lengwe ehlele esihlalweni esifana nesikaThokozani Langa lesivulekayo. Lobo bukhusungu bukaMacingwane waseNgonyameni yibo obenza ukuthi kugcine kube nzima kulentokazi yakwaKhumalo ukuthi ingxoxo yayo nalensizwa ibe nomkhuba. Abakaze besendelane ngisho izithombe benqunu amanotes. Nanamagama nje emikhuba akhulunywa ngabantu uma bethandana abakaze bewakhulume nakuba lentokazi yakwaKhumalo yayiwumuntu ogangagangile. Yayikuthanda ukukhuluma ngemikhuba ukuze ingxoxo ibe mnandi. Kodwa kwakunzima ukuthi ikhulume kalula lokho kulo Macingwane waseNgonyameni ngoba noma kodwa yayisikuthanda ukuxoxa naye. Futhi yayisimthanda nayo lentokazi uMacingwane. Kwathi ngoJulayi baqala laba bobabili bahlela ukuthi bebonane. Njengoba babelokhu bexoxa kuFacebook yonke le isikhathi babexoxa kuFacebook nakuWhatsApp sonke lesi sikhathi. Bavumelana ngokuthi bazodibanela edolobheni eMelmoth. Kwase kuthi ngoLwesithathu lomhla ka17 July lentokazi yakwaKhumalo ikhuluma nalo Macingwane. Base bevumelana ngokuthi kunganjani bebonane ngakusasa ngawo lomhla ka18 July ngoba emsebenzini lentokazi yakwaKhumalo kungenzeka ukuthi izobe ingayile ngoba akuzukusetshenzwa kodwa kuyobe kuyokwenziwa lento ka67 minutes. Ntambama yabe isikhanda icebo lentokazi yakwaKhumalo endodeni yayo. Ekuseni ngoLwesine longomhla ka18 July 2019 lentokazi yabe isitshela isoka layo ukuthi emsebenzini kuzoba nohlelo luka67 minutes eworkshop eThekwini. Kodwa yona ayizukuya emsebenzini. Yathi yona icela ukuya ekhaya komama wayo eMtubatuba ngoba kuzoba nomsebenzi ngomgqibelo wangomhla ka20 July. Yathi ayifuni ukuthi ngoba nakho isisebenza bese ingazivakasheli izihlobo zayo. Yabe sicela isoka layo lentokazi yakwaKhumalo ukuthi lithathe khona ekuseni ngemoto liyibeke kuN2 ukuze ihike izimoto eyibheke eMtuba. Kanti yona lentokazi yazi ukuthi indlela yayo ibheke eMelmoth ekuyohlanganeni noMacingwane waseNgonyameni lo edibane naye kuFacebook. Ngenxa ke ukuthi leli soka lalentokazi laliwumuntu othemba nayo nentombi yayo. Ayikho into eyayisizathu sokuthi lo bhuti othandana nalentokazi yakwaKhumalo engasola ukuthi kukhona ukushaya amanzi. Ekuseni lo bhuti wayithatha intombi yakhe esuka nayo eMbilo endlini la abahlala khona waze wayoyibeka egateway kuN2. Wama nayo emgwaqeni bemisa izimoto ezedlulayo kwaze kwaba kufika imoto eyi-double cab eyayimhlophe eyathi iya eGingindlovu. Bayimisa wasengena lo sisi wakwaKhumalo yase ijika indoda yakhe yangena emotweni yayo eyayikade ilethe ngayo lo sisi. Yahamba ngokukhulu ukuphuthuma nale moto eyi-double cab eyayihayikwa ile ntokazi yakwaKhumalo yahamba. Kuthe uma isiyongena edolobheni eThekwini lendoda yalosisi wakwaKhumalo ngoba nayo yayiphuthuma nayo ijahe emsebenzini. Kwabe sekukhala ucingo uma ithi yabheka le ndoda kanti ifoni yentombi yayo isikhohliwe lapha emotweni kuyi-passenger seat la ibihle ikhona ngoba konke bese kuphuthuma. Lo muntu ofonayo inamba yakhe yayibhalwe ukuthi
macingwane wasengonyameni. Yalubamba le ndoda lolu cingo lwalentombi yayo. Yathi ngakakhulumi le ndoda yalosisi. Wase ethi lo macingwane wasengonyameni, ususukile intumwa. Kanti akazi ukuthi lo muntu ophendula ucingo akusiyona intokazi yakwaKhumalo, kodwa luphendulwa indoda. Abese ngena kanjalo kamanzi endlini. Emva kokuthi le ndoda kaMakhumalo isizwe lo ususukile intumwa efonini yentombi yayo, yabe sithi le ndoda, yebo mhlonishwa, usesukile uMakhumalo, kade ngiyombeka nje lapha yaku N2. Inkinga ke ukuthi usekhohlwa ifoni yakhe la emotweni yami. Yavele yalivala ngokukhulu ukusheshsha ucingo lensizwa yasengonyameni engale eyayifonile. Indoda kaMakhumalo ayikaze inake enhlobo ukuthi kungenzeka ukuthi kukhona okungahambi kahle la. Yayingekho kulowo mqondo ngenxa yendlela nje uthando lwayo noMakhumalo olwalunga khona. Babethembana kakhulu. Kwathi ngabo 8 ekseni lentokazi yakwaKhumalo yabe isilapha ya etoll gate laseDokodweni lapho eyafike yehla khona kule double cab emhlophe eyayikade ihayikile. Yase ifuna ukuhayika imoto ezibheke kulo line waseGingindlovu eShowe, ngoba yona yayiya eMelmont la eyayizohlangana khona nomacengwane wasengonyameni. Ukuyohlangana kwayo nomacingwane lentokazi kwakungazange kucaciswe noma bazohlangana bese beyabhuka belale o babezobonana nje bese beyahlukana. Bese kuthi lo nalowo ezibuyelele kubo. Abakaze bexoxe lokho ngenxa ukuthi lo macingwane wayengeyena umuntu ogangile lapha efonini. So kwagcina kungacacanga noma bayahalelana labo bobabili, kodwa futhi bobabili babejahile ukuthi bebonane. Uma ke sehlile lentokazi yakwaKhumalo ku N2 ngase toll gate iDokodweni la oshiya khona imoto eqhubeka ngo N2. Uma ithi ikhipha ifoni yayo lapha esikhwameni, lutho ayisayiboni. Icingisisa esikhwameni lentokazi kodwa lutho ayiboni ifoni. Ivele isibeke phansi isikhwama, ikhiphe yonke into esesikhwameni kodwa lutho ifoni. Iziphakethe, amaphakethe ebhulukwe eyayiligqokile kodwa lutho. Emqondweni wayo lentokazi kwabe sekuhlala ukuthi le foni isale kule moto eyi-double cab ekade igibele manje. Khona lapho yavele yajika lentokazi yayoma emgwaqeni ku N2 la ehliswe khona i-double cab. Yangazi noma kumele ihayike ezinye imoto ilandele le double cab or kumele yenze njani. Khona lapho yasuka lentokazi yaya kulabo sisi abasebenza etoll gate. Yacela ukuthi beyifonise ngoba isishiye ifoni yayo emotweni ekade ihayikile. Ayibayifonisa ngokukhulu ukusheshsha, ifonile ifoni yayo. Yavele yabanjwa indoda yayo ifoni. Yathi uma ithola lentokazi ukuthi kanti ifoni isale emotweni yendoda yayo, yabe isibeka umoya phansi, yazenza umuntu osekhululekile. Yase ithi endodeni yayo lentokazi, kwangcono ke ngoba mina bese ngizitshela ukuthi ifoni ngiyishiye kule moto ekade ngiyihayikile. Yabe sithi lentokazi endodeni yayo, uyazi kuzofona umalume umchunu lapho. Ngicela umtshele ukuthi ifoni ngiyikhohlwe endlini. Yathi ngakaqethi nje nokusho njalo lentokazi yakwaKhumalo endodeni yayo, yase iyasho indoda ukuthi usefonile lo mchunu wabuza ukuthi ususukile yini. Yasho futhi le ndoda ukuthi kodwa akachazanga kakhulu lo mchunu. Ithi ke lentokazi endodeni yayo, ngicela uma ephinda efona umtshele ukuthi ifoni yami ngiyikhohlwe kuwena sithandwa sami. Kusho ukuthi mina naye sesiyoficana emtubatuba ngoba nami ngifona ngefoni yabantu lapha. Ithi indoda kulungile izomtshela umacingwane wasengonyameni.
ayazi lutho phela indoda. Le ntokazi njengoba ikhuluma nendoda yayo efonini nje, izwi layo alishintshile nakancane, ayikho into ekhombisa ukuthi ikhuluma nje isenkingeni. Akukho nokuncane okwakungenza indoda ukuthi isole. Emva kwalapho le ntokazi yakwaKhumalo yatshilatshileka, yangabe sazi nokuthi izoxhumana kanjani manje nomacingwane wasengonyameni ngoba ayiyazi ifoni kamacingwane ngekhanda. Futhi akulula ukuthi itshene indoda yayo ukuthi ayibizele inamba kamacingwane ngoba uma izocela indoda yayo ukuthi ayibizele inamba kamacingwane, kwakuzomele itshene indoda yayo ipassword yefoni yayo ukuze indoda izokwazi ukuthi ivule ifoni bese ikhipha inamba kamacingwane. Nokwakuyinto okwangeke ilunge ngempela ngempela ke leyo, ngoba phela uma indoda isitshelwe ipassword yayingasingene na ku-WhatsApp bese ifica izinto eziningi zale ntokazi yakwaKhumalo. Ayagcina ke isanganelwe yikhanda le ntokazi, yangabe isazi ukuthi kumele yenze njani. Omunye umqondo wayo wathi ayivele ijiki yolanda ifoni ibuye ntambama isibuyela ukuthi vele izofike ilale isilala nomacingwane. Kodwa futhi ibuye icabanga ukuthi umacingwane mhlambe uzobe esehambile nje kwakhona eMelmont ngaleso sikhathi. Kwavele kwahlwe emini kule ntokazi, uhambo lwayo oluromantic kangaka lwavele lwaqala lonakala lungakaqali nakuqala. Yabe sigibela le ntokazi yaqhubeka yaya eMelmont ngethemba lokuthi uma isifikile izokwazi ukumbona umacingwane ngoba phela iMelmont akusili idolobha elikhulu. Yafike yathalaza kwancama unkotshi eMelmont le ntokazi, kwazi kwayiphoqa ukuthi ithenge ubhobhobho ka-R400. Yafaka i-airtime, yafonela indoda yayo, yayibuza ukuthi umalume umacingwane ubengakafoni yini. Yathi indoda cha ubengakafoni. Yasho indoda ukuthi lokhu egcine ukufona ekseni umacingwane. Khona lapho intokazi yakwaKhumalo yavele yakhalela imali yayo ethenge ngayo lo bhobhobho emva kokufonela indoda yayo ibuza ukuthi umalume umacingwane akakafoni yini. Yavele yawubona ungasenamsebenzi lo bhobhobho ngoba le ntokazi ayikho inamba eyayiyazi ngekhanda ngaphandle kwenamba yendoda yayo neyayo kuphela. Zonke izinamba engabe iyazifonela zazisefonini yendoda yayo. Nenamba kamacingwane isefonini le esendodeni ifoni. Nenamba kamacingwane isefonini le okufanele ithi mayifuna itshela indoda ipassword. Akukho futhi ukuthi ingatshela indoda yayo ipassword yefoni yayo ukuze indoda ivule ifoni ikhiphe ilezi zinamba. Lutho kwakungeke kwenzeke lokho. Kwakungavele kuyifaka enkingeni kakhulu ke lokho ukuna lenkinga eyayivele sikuyona ngoba phela uma itshena indoda ipassword, indoda yayizosala isibuka yonke into esefonini. eMelmont ke azikho indawo ezisile zokudlela, kuno KFC nje kuphela kanye nalezi zinto ke nje ezisanda ezintsha ezilapha ya emall, kule mall inyane encane esanda kwakhiwa. Le ntokazi yayilokhu yehla enyuka lapho ihambe iqalaza ukuthi ngeke yini imbone lo macingwane wasengonyameni. Kancane kancane le ntokazi ibuye ishayela indoda yayo ibuza ukuthi umacingwane akakafoni yini. Ayi ithi indoda akakafoni. Ngokuhamba kwesikhathi yagcina isibona le ntokazi ukuthi uma izolokhu ifonela indoda yayo ibuza ngalo macingwane izozisole phela nendoda, njengoba izikhathi zase zikhomba ukuthi umaKhumalo kumele ngabe usefikile manje emtubatuba babonana nalo macingwane ongumalume wakhe. Ayavele yanquma le ntokazi ukuthi ngeke isayifonela indoda yayo, futhi le ntokazi ayitshenanga indoda yayo ukuthi isize yathenga ubhobhobho. Le ntokazi ithi ke yake yacabanga ukuhamba ibuyele eThekwini. Yabuya yabona ukuthi indoda yayo izosola ngoba indoda yake yathi ingadrive yona ize emtuba late mayiphuma emsebenzini ilethe ifoni
ilethele intombi yayo, kodwa wayivimba lo Makhumalo ngoba wayibona ukuthi uma indoda ifuna ukuze emtuba yena akayile emtuba. Yase ibuye icabanga ukuthi okungenani izovela ibhuke khona la eMelmont le ntombazane ilale, bese ngakusasa iyabona ukuthi izokwenza njani uma igcina ingamtholanga uMacengwane. Kodwa ukubhuka kwakungeyona ioption elula kule ntokazi ngoba imali eyase isele nayo esikhwameni kwakungu-790 rand kuphela. Uma ibhuka kwakumele ithole iB&B eshibhile ngenxa eshibhile ngempela ukuze kusale nemali yokuthi idle ibuye igibele. Ekugcineni kwavele kwahlwa manje ingakamboni uMacengwane le ntokazi. Nokubhuka isiyakusaba manje ngoba yake yathi yabuza komunye ubhodi ngasegarage ukuthi izindlu zokulala lapha eshibhile ingazitholaphi. Wathi lo bhodi zikhona eshibhile zingo-700. Yavele yafuna ukukhala le ntokazi. Njengoba ilokhu yehla yenyuka nje le ntokazi lapha eMelmont, ihamba ibuka abantu eyayibafanisa noMacengwane waseNgonyameni. Kanti le ntokazi izoqondana nebhadi elibi kakhulu, ibhadi elinzima ngendlela eyisimanga nelacishe layigudlisa nodili kajele impilo yayo yonke. Lapha eMelmont ngaleli ilanga kwakunemoto eyayimnyama eyayiyipholo. Leyo moto yayihamba izinsizwa zasenhlazatshe ondini ezazizofokisa lapha ezitolo ezintsha. Zazizobuka indlela ezazizosebenza ngayo uma sezibamba imali kulezi zitolo. Kodwa njengoba zizulazula nje lapha eMelmont lezi insizwa zazingaphethe lutho. Zazisazofokisa nje kuphela. Kulezo nsizwa kwakukhona noSikhinyela wasemahlabathini olundi. Bayamazi-ke abantu, bayamazi abaningi ngoba uSikhinyela wake wahubhana noSiputla emini ilanga libalele behubhana ngezibhamu. uSiputla Mpungose ongasekho wakwaNongoma. Njengoba zifokisa nje lezi insizwa zabe seziyibona le ntokazi yakwaKhumalo. Ziyibona nje empeleni kade zilokhu ziyibona. Zaze zacabanga ukuthi le ntokazi kusho ukuthi iyiphoyisa noma ngabe yini. Zabona ukuthi izoziphazamisa uma sezisebenza ngoba kade lokhu ikhona lapha kusukela ekseni kuze kube manje iyayaluza nawo le ntokazi. Yabe isingena kanjalo ke inkomo ensimini kule ntokazi. Le moto eyayimnyama eyayiyipholo okwakukhona kuyona noSikhinyela wasemahlabathini yathola ukuphazamiseka okukhulu lapha ngale ntombazane eyayilokhu iyaluze kusukela ekseni lapha eMelmont kwaze kwacishe kwahlwa. Kwaze kwaphoqa ukuthi umsebenzi bewuhlehlisele ingakusaso uSikhinyela. Angithi igebengu uma zizofokisa zizosebenza endaweni zifokisa cishe u3 days wonke. Zifuna ukubuka zonke izikhala kanye nezinto ezingase zibe isiphazamiso uma seyisebenza. Nazo ke lezi insizwa zepholo emnyama kwase kuusuku lwesithathu lolu zizofokisa. Ngakolwazo uhlangothi kwase kuqondile ukuthi sezingasebenza. Umuntu wase eyinkinga manje kwase kuyileli iphoyisa lentombazane elalilokhu liyaluza lingaqedi. Kuleli pholo elalimnyama kwabe sekwehla enye insizwa yakwaManqele okwakuyiyona eyayizwana kakhulu noSikhinyela. Le nsizwa yacela kulezi insizwa ehamba nazo ukuthi icela ukwehla yona iyokhuluma nale ntombazane eyaluzayo. Nangempela kwathiwa yehle. Yathi yona izofika ishele nje njengensizwa ebone intombi nje edolobheni engazilutho ngokuningi. Nangempela wehla umfo kaManqele epholweni elimnyama. Wehla nje ipholo lisuka ngasegarage lizama ukungena ngaphakathi edolobheni eMelmont. uManqele yena wayesesala lapha maqondana noShoprite lona owawusanda kwakhiwa. Wasala nje la okusithele khona le ntokazi yakwaKhumalo. Umfo kaManqele lona uyisishingishane esimabalabala.
kubo lapha ngasemgungundlovana kule mizi engasesandleni sokunxele mawubheke eFryhead usanda kudlula eCrossing 19 kodwa ngaphambidlana nje impela. Eminye imizi yakubo uManqele ilapha yakwaNongoma endaweni yasemaye esigodini okuthiwa kusesidakeni nokuyisigodi esiseduze nje noDabazi. Lensizwa kaManqele yayicijile iyinhle inomuthi phela. Nayo lentokazi akaya kuyo yakwaKhumalo yayiyinhle ime kahle futhi ukuyaluza kwayo yayingatatazeli lentokazi, yingakho phela osikhinyela baze bayisola ukuthi iyiphoyisa. Wathi efika kuyona uManqele lentokazi yakwaKhumalo wayibingelela yavuma, wazethula kuyona kodwa wase eyiphuthuma ngokuyincoma indlela enhle ngayo. Wachaza nanokuthi kade eyibonile lapha edolobheni. Empeleni wathi uyibone esaya ngapha eShowe ngabo 11 wesaba kodwa ukukhuluma nayo. Esho eqamba manga umfoka kaManqele wathi uyaxakeka nje uma eyibona namanje isesekhona la. Ayinawo lentokazi yazisho ukuthi ngubani, yasho ukuthi ekhaya kubo kuseRichards Bay kodwa ihlala eThekwini. Wathi uma eyibuza uManqele ukuthi pho lapha eMelmodi iyini yenzani khona, ayavele yachiphiza inyembezi lentokazi. Uma ethi uyayibheka uManqele uyabona ukuthi lo muntu ngathi uyakhala. Ikhathi manje zase zila ku 5 to 6 ntambama. Kwase kuvele sekumnyama ngoba kwakusebusika ngaleso sikhathi. Khona lapho isaciphiza inyembezi kancane njengomdlalo weGenerations kwabe sekukhala ifoni yayo lentokazi. Ayethuka ngoba phela le foni eyiphethe intsha, akekho wazi le number futhi kwayona lentokazi isiyayinyanya kwale foni. Uma ithi yabheka lentokazi kanti kufona indoda yayo lena eseThekwini, ibuke ifoni, ibuke iring isikhathi eside bese iyeka ingayiphenduli. Bese zithi ukuqina inyembezi kanti indoda yayo ifona nje kule foni yingoba iyacinga nayo kulezi number owayekade ifonele ngazo lo makhumalo. Waqala wahlahla amehlo manje uManqele. Wavele waba nomuzwa wokuyihalela ngempela ke manje lentokazi kodwa futhi waba nokuyidabukela. Kwakuthi uma eyibuka lapha ngaseyingqeni kuleli bhlukwe layo eyayilifakile, wayivele abe inkinga uManqele, akhathalele udaka, avukelwe imizwa. Kwavele kwaba nento nje ethi heqe kuyena uManqele uma eyibuka lentokazi. Kwaba nento nje kuyena ethi ngiyawina la. Emva kwalapho lentokazi yabe isimchazela lonke udaba lwayo lomfoka kaManqele. Imchazela nje sebe nesikhathi eside bexoxa. Isize yamthemba. Yaluchaza kusukela ekuqaleni udaba lwayo kwaze kwafika ekugcineni. Khona lapho uManqele wayesethi okungcono lentokazi ayingene kuFacebook ngefoni yakhe, ibhalele lo macingwane wasengonyameni ekade imchazela ngaye. Ayikwatholakala ukuthi ipassword yakwaFacebook ayisayazi kahle lentokazi ngoba ayijwayele nje ukulogiswa. Yazama ukushaya uforgotten password kwase kuthiwa ayifake lezi inamba ezu6 esezisendwe efonini yayo. Kwatholakala ukuthi ifoni yayo isendodeni nje phela. Yabona futhi lentokazi ukuthi uma ingase ifonele indoda yayo manje kuzosuke kusolise manje kanti indoda yayo ayisoli lutho. Ayilentokazi yabe isisesha lo macingwana wasengonyameni, imsesha ngoFacebook kaManqele. Yamthola, yasimbhalela kuFacebook. Bathi ukulinda kancane ukuthi uzophendula yini lo macingwane wasengonyameni. Lutho ukuphendula umacingwane wasengonyameni. Nenamba yakhe ayikho lapha kuFacebook lo macingwane. Inkinga ke enkulu manje kwase kungukuthi isikhathi asimile siyahamba, noManqele naye kumele ephindele insizweni. Sekuyatatazelwa nje
nayo lentokazi isizithola isinethemba ngoManqele ngoba phela kwase kumnyama. Khona lapho uManqele vele ethi, wena nkosazane yini ufuna yenzeke njengamanje? Ithi lentokazi ayazi. Kodwa uma ingaba nesibindi sokufonela indoda yayo ifuna inamba kamacingwane waseNgonyameni, ngabe konke kufeziwe. Wathi uManqele ayifonele indoda yayo ngefoni yakhe uManqele. Nangempela yavele yaba nesibindi lentokazi yawoKhumalo. Yayifonela indoda yayo. Yalubamba indoda ucingo babingelelana. Yasho lentokazi ukuthi igcine ifikile eMtuba. Isho ngezwi layo eliphansi ongeke uze ulisole enhlobo sidalo ebufebeni. Yase ithi lentokazi, baby, lo msangano omalume ugcine ungafonanga yini lapho ngoba phela namanje akakafiki lapha eMtuba. Ithi indoda yakabange esafona uMacingwane. Base bexoxa nje base bevalelisana. Into eyayinzima kulentokazi ekufuneni inamba kaMacingwane endodeni yayo kwakuwukuthi lentokazi kuzomela itshene indoda ipassword yefoni yayo. Nanso-ke into eyayivimbe zonke izinto ngoba ukutshela indoda ipassword kwakuzobe sekuchaza ukuthi indoda isizongena kuFacebook, ingene na kuWhatsApp mayithanda, ibuke wonke umkhubo oyenziwa intombi yayo. Emva kwalapho uManqele wafonela imoto eyipholo lena abahamba nayo. Wase ethi kulentokazi abahambe beye emotweni. Ayibangisabuza izinto eziningi intokazi ngoba kuyona uManqele wayesefana nomhlengi. Bafike bangena emotweni bampitshana ngemuva. Vele imoto yayisihamba ngoba umsebenzi wokushaya izitolo wathi usikhinyela awube ngakusasa ngoLwesihlanu ophambi kwakusasa ngoMgqibelo. Yahamba imoto yaze yayodlula eCrossini 19, yawuyeka lo mgwaqo obheka oLundi esandleni sokudla. Yaqhubeka ngalomgwaqo obheke eVryhead. Yahamba yaze yayodlula lo mgwaqo ohlukayo obheke kule ndawo okuthiwa iSenhlazatshe. Yaqhubeka yaze yayofika esitolo sakwaMthabela. Nokuyilapho imoto kaManqele eyayipakwe khona. Wehla uManqele nalentokazi yakwaKhumalo bangena emotweni kaManqele. Khona lapho uManqele wabe esedonsa isibhamu lapha ngaphansi kwaMasithi. Empeleni uManqele wabe esedonsa izibhamu lapha phansi kwaMasithi. Wazinika osikhinyela. Qede lapho yajika imoto yosikhinyela yabuyela emuva. Emva kwalapho uManqele waxoxa nalentokazi yakwaKhumalo sebesele bobabili. Baxoxa nje kusebusuku manje futhi basemgwaqeni. uManqele akasekho kude nakubo uma elapha, kodwa yayingekho indlela ukuthi engaya kubo nalentokazi ngoba ekhaya kwakukhona umama weingane zakhe. Ngesikhathi bexoxa uManqele nalentokazi, uManqele edeze engena kuFacebook ebheka ukuthi lo Macingwane waseNgonyameni akakaphenduli yini. Hayibo, usephendulile uMacingwane waseNgonyameni ku-inbox kaManqele. Waze washiya nenamba yakhe ngoba ngesikhathi lentokazi imbhalela ngefoni kaManqele yachaza konke yaze yathi akalethe inamba yakhe uMacingwane. Wayitshena uManqele lentokazi ukuthi nangu lo muntu ebimbhalele kuWhatsApp usephendulile waze washiya nenamba. Yayithatha inamba kaMacingwane lentokazi yase iyamfonela. Imfonela ngalobhobhobho ewuthengile, yamthola. Ayakhala lentokazi yamchazela uMacingwane konke okwenzekile. Wabuza uMacingwane ukuthi ikuphi pho lentokazi njengamanje. Yathi yona iseMelmont. Kanti uMacingwane ufikile naye eMelmont cishe ngabo 10 ekseni waze wahamba ngabo 5. Esehanjiswa ukuthi manje akasakwazi ukudibana nalentokazi ngoba ifoni yayo lentokazi isendodeni. Naye uMacingwane wayelokhu elinde ukuthi lentokazi izobuya kuyena.
wahamba kuMacingwane ngabo 5 wabuyela ngakubo eNkandla ngoba wayehamba ngamatekisi naye. Uthi ke uMacingwane ucela imlinde eMelmoti egarage lentokazi uzozama indlela ukuthi afune imoto ezomlanda. Nangempela yavuma lentokazi yase ivala ucingo. Ikhuluma nje lentokazi ayisekho njalo eMelmoti, ikude kabi naseMelmoti kodwa inethemba lokuthi uManqele uzoyihambisa khona eMelmoti. Hayi-ke emva kwalokho uManqele wabe eseyitshela ke indlela akasethatheke ngakhona naye ethathwa ubuhle bayo lentokazi. Futhi wakubeka kwacaca uManqele ukuthi akukho kuzokwenzeka kungakenzeki lutho la. Ayikwavele kwayicacela lentokazi ukuthi ugaxelekile manje. Futhi yazibonela nayo lentokazi ukuthi ayisekho nayo into engayenza ngoba njengoba bekhuluma nje yona lentokazi noManqele uvalo luthi gugugu kulentokazi. Phela izibonile zibhamu kule moto. Kwayicacela ba lentokazi ukuthi ayisekho into ezoyilamulela la ngaphandle kokuthi ivume kwenziwa ucansi. Nakuba lokho yayingakukhulumi kodwa yayibonela nje. Khona lapho umfo kaManqele exoxe nayo lentokazi eyicela ukuthi ivume ukuthandana naye. Ivume lentokazi ngale nje kokuthemeleza. Ithi lentokazi ivumiswa ukuthi uManqele uyikhombisile ukuthi unobuntu. Ayiyathi nje qeda ukuvuma lentokazi wabe eseyiqabula uManqele. Cha nayo yavuma. Kwase ukusho ukuthi baqabulana kabi basemotweni. Wabe sehla uManqele wajikela ngale ngakuyona lentokazi wafike wayibamba sakuyidonsa sakuyikhipha emotweni. Wayiyamelisa kuyi imoto ngapha ngakulolu hlangothi olungekho ngasemgwaqeni. Yamvumela nayo baqabulana kwaze kwaba uyayikopa umfo kaManqele lentokazi. Washo ukuthi uyikopa kabi ifaka ibhlukwe. Khona lapho wayiqaqa ibhande uManqele lentokazi walehlisa ibhlukwe walehlisa ibhlukwe ngokusheshsha. Kwenzeka konke lokhu nje lentokazi ayithandi kodwa iyazibonela nayo ukuthi isimo sithi ayivume ukuze igcine kwazile ukufinyelela eMelmoti kuMacingwane waseNgonyameni. Wagcina eyibambise imoto umfo kaManqele lentokazi wayinamathela iqhamuka ngemuva kodwa ngenxa ukuthi wayeseyihalela isikhathi eside kakhulu wavele washeshe wachama kanti lentokazi ibimnandi. Ayike emva kwalapho babe sebesulana base bengena emotweni. Wayishaya zulu uManqele eseyisa eMelmoti lentokazi. Wathi nje eseqhamukela kulomgwaqo ohlukayo ebhodini elibhalwe ukuthi babanango. Wayimisa imoto uManqele. Wayimisa imoto uManqele. Wacela ukuthi bephinde. Ayibaphinda ngalendlela ababenze ngayo ekuqaleni. Bathi uma beqeda bangabe besasula ngisho kunokusula. Okwakujuza nje kwakujuza emathangeni kulentokazi kodwa yavele inyusa ibhlukwe nephendi yaqoka ngenxa ukuthi yayingayithandi lento eyayenzeka kuyona. Emva kwalapho uManqele wayihambisa egarage eMelmoti lentokazi wafike wayishiya khona. Wazibuyela ekhaya kubo uManqele. Kwaba isikhashana nje ifikile lentokazi eMelmoti egarage wase eyafika uMacingwane naseNgonyameni ehamba ngemoto kamfowabo wayithatha lentokazi waya nayo kubo eNkandla. Lapho ke yaze yabuya ngesonto. Ayishongo lutho ngoManqele lentokazi kuMacingwane. Nasendodeni yayo eThekwini yaba umuntu nje ozisukela eMtuba. Iyaphela le ndaba.